Sanibona noyingane zakwethu, ake nginamukele ngiphinde futhi ngibingelele kuyona i-channel ehamba phambili ye-Radio Inc. Selami igama ngumfazi ngothuthuka wakho malo bathi ila sibona amakomeda. Mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizobhida ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu kube injabulo yodwa wemsakazo eGagasi FM oselaphana kwi-Jozi FM, intokazi uPenny Ntuli enekhono lesimanga lokusakaza laphana-ke ngelimi lesingisi, kanjalo futhi-ke nangolwimi lwesiZulu. uPenny Ntuli ehlangana nonina owayewumngani wakhe laphana-ke ongasekho emhlabeni, uSibusiso Insizwa uJobe laphana-ke eshone kabuhlungu ngokudutshulwa laphana-ke kade ezibiza ngokuthi isithandwa sikaPenny Ntuli-ke. Kube omunye khona kodwa kube nenjabulo phakathi ehlangana nonina kaSibusiso nakuba-ke ngaphambi kumzizwa onzima kabi kwazisa insizwa ibingasekho, kodwa bese ethobeka amanxeba ukuhlangana nomama wakhe uSibusiso laphana bachitha isikhathi nje simnandi senjabulo. Kwividiyo ethunyelwa uPenny Ntuli ekhasini kuFacebook ibonakalile kade khona abahleli bonoma kaSibusiso bejabule behagana. Mawuthi bonke ayibona le video kazakwethu nokuthi angiqondi ngikhuluma ngani, awubambe nansi video sikhulume ngalolu daba. Ngila sponsor ngiphuma kanjena, kodwa-ke ngiyathembisa ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, ngithanda khona. Yabo njengoba kumele khebe ngiyisa kuleya lwa muzi lo ngale ngithi mina hayi naw job umuzi angishithela wona ngiyisa hayi bese ukuthi ufunde kahle baphazamisile basizi nami ngizophuma ngithatha amakhaya lekhaya ngale bathi hayi thina abakhongi bakho sisazokulanda so sikhona umuntu abangihlelele yena imino